Ngibingelele omama befundisi bonke. Mama umengameli umnguni mawukhona phakathi kwethu. No mama befundisi abakhona. Siyahlonipha siyabingelela. Umama bavangele mama bashumayeli. Sanibonani egameni lika Jesu. Obaba amadoda la ekhaya. Ibandla lonke intombi nezinsizwa egameni lika Jesu. Hallelujah. David besikhathi no Miriam Mogubo awusanibonani badumise egameni lika Jesu. Siyabingelela abazalwane, siyabonga babudube baba wethu babugcabashe our senior khona bangifonele abezayo abazongi-interviewa bathe bafuna uku-interview baba ngikhululekile ngimnandi noma ngabe baqhamuka kuphi noma baqhamuka kwabanye ama-groups ethu doors are open ukuthi beze bazokhuluma naye. Ngeke ngikwazi ukuvika naye ngithi ngeke bakwazi ukukhuluma naye. Sinendoda yasestairs eyabona istairs yeshaya ibhesi phezulu bafuna ukwazi konke lokho. Sanibonani bazalwane, awuqawula umzalo oseduze kwakho umbingelele umbuzo impilo wenze kahle wafika nawe. Abanye emngcwabeni wabo yothiwa usho muphi yena yilo hleze ediniwe. Jesu usho muphi lo hleze ediniwe. Oh hallelujah. Usho muphi lo ngabathandi nje abazalwane. Usho muphi lo babukela phansi nje abazalwane. Oh hallelujah. Abantu bazalwane mina ngikhululekile ngokujajwa. Ungacabanga ukuthi abantu abakujaji. Abantu ngisho ngazi uyivalele ukuthi ethini ka condense. Abantu bayakwazi futhi bayakujaja. Futhi bayakubona ukuthi uphila kanjani nabo. Hallelujah. Noma i-African Gospel Church ingambeka esikhundleni esiphezulu kangakanani, kodwa abantu bayakwazi ukuthi uphila kanjani. Lento yokujajana into yasezulwini ibekiwe nje kumuntu ukuthi ngisho umkhawulo ungashongo lutho. Hayi mina ngithi ngiyabuza nawe futhi uyangizwa. Hallelujah. Engathi uNkulunkulu angasisiza singasuki le ekufeni ezonweni sizohlangana la sizophenduka izitha ezithethelelwe, izitha ezizelwe kabusha, izitha ezikhuluma ngezilimi, izitha
zithe ikhuluma ngezilimi ethi manje kwithuba qeqebule emzweni sifakazele izilimi ngonyawo olodwa kodwa nithi sibani manje ngiyamsonda enye izinto engiyizelela ukuthi kube nepeace la enye izinto engiyizelela ngoba mawuhlulekile ukwenza ipeace nomzalwane la uzoyenza sokuthemba kanjani ukuthi uzoyenza emsebenzini sokuthemba kanjani ukuthi umele uNkulunkulu la usebenza khona abantu mabelwa bathembe wena njengomzalwane kodwa unabantu ongabathandi la ngaphakathi uzosibuka usahlulwa ukwenza uthando nje lapha phakathi kwethu uzothini kubantu abangakholwa usebenza lapho uzothini ngomakhelwane bafuna umzalwane we are the only solution ekhona esele uJesu la engadutshulwana khona la engathakathwana khona la engabulawana khona la engabangwa khona ikhulu noma sesiyabangwa la engarojwana khona hallelujah hayi sukapina I don't mind mina ngikuthanda nokungathanda ngiyazi vele ukuthi akuyona imali akubona bonke abantu abazongithanda malibonke igama likaJesu uma kuyikhohle sicabanga ukuthi bonke abantu bayakuthanda hallelujah khona abantu abakuthanda ngoba naku ungaphansi kwabo ngezinto khona abantu abathanda abantu ngoba bengaphansi kwabo ngezinto once umuntu wabalansa wafika kwi-level yakho awusamthandi ngoba usefana nawe usedriver the same car usehlala la uhlala khona khona abantu abakuthanda ngoba naku uphansi once uNkulunkulu wakuvusa bakuthanda ngoba bekupha ukudla bakuthanda ngoba bekwazi ukukunikeza izinto ezithize beka uNkulunkulu wakulifta then you become an enemy ngoba usukhompyutha nalowo muntu selingana nawe kanti ufuna ukusiza bonke abantu abangaphansi kwezinga lakhe oh hallelujah noma uNkulunkulu akubusisa umdlule uright hallelujah mina nginabantu engibakhulisile abama-CEO abama-general manager abangcono kabi nami abanye ba-overseas nabesebenza khona khona omunye udokotela ophuma kwi-Pilgrims owathathwa yimina ku-Sunday school udokotela eCanada usebenza eCanada funa kuvuma abantu abakhulisile bakudlula mangabe abantu obakhulisile bengakudlula shawa benza lutho funa kuvumela abantu babe ngcono kunawo manje igama likaJesu yiko nje abantu bengavuma ukudlula ngisho naye izingane zabo ezibazalile yabona izingane zabo abayizela abafuni zibe ngcono kunawo sengisho ngokukamoya mina nangokwenyama nginabantu engibasuse phansi bengenabo matric ngahamba ngabasiza bathola matric ngabasiza baye tertiary baphume tertiary ngabatholela umsebenzi ngabasusa emsebenzini ngabapromote ngabashiya bese endaweni namhlanje babantu aba-right mawunomona ukwazi ukuthi abantu abakhulisile bakudlule babe ngcono ngabo bathi abantu ezulwini kuseduze mase sikhuluma kanje bathi kude ezulwini akukho kude ufuna ukuyithoba nje phela sanibonana egameni likaJesu ngicela abasuka abaqalayo ukufika sibashayele izandla wena ungakazi ungene nje la endlini hayi bo 1
3. Awubasala izandla. Siyathanda nje. Niyanuza uthando lwaba endlini. Awubazalwane bakhawuleni nabantu, bahageni nabantu. Batsheleni ukuthi this is the place. This is the place to be. Sizokhonza inkosi la. Asizini ukuzokulwa, sizokhonza inkosi. Glory to Jesus. Indawo yokuzotshela ukuthi uyathandwa. Mengabe kade ukhala the whole week, this is the place yokuzosula inyembezi. Sula inyembezi musukhala. uNkulunkulu uzokunikeza isolution mawusukhona phakathi kwethu. Sanibonani bazalwane. Ngizoyibamba. Baba uMyeza siyakubingelela. Ngiyamkhulula baba UMyeza ehamba la enibhekise eCape Town. Ungcono usazohlala nathi. Ngoba uzohlala nathi inyanga yonke. Soze sihambe naye sesiyale kuJuly. Ozabuyela eCape Town emva kwaJuly. Sukuma nje baba uwave ibanga sokunika ithuba lokubingelela. Mshayeleni izandla bazalwane. Oh hallelujah. Ubaba uMyeza uhambela engazi nokuthi uyapi. Mefika ehla lapha yana khona abazalwane ebaMyeza kuhle kabi ukuthi ukhishwe inkosi ngesikhathi esizokwazi ukucontact abantu abazokulanda. Bamlanda uhlala eMarikana umbona nje. Khona ukuthi iseMarikana. Uhlala khona. Manibonga igama lenkosi. Kuyisenta yase Western Cape. Uhleli nobaba uNdlovu. uNdlovu ongena ugatsheni kodwa uNdlovu owumntungwa owukhumalo. Kunjalo ngale Xhoseni. Besabeka umntungwa ongena bazalwane. uNdlovu kodwa uthi akayena ugatsheni. Masithi gatsheni athi hayi ngumntungwa. Kodwa uNdlovu. Glory to Jesus. Awubazalwane siyabonga uNkulunkulu anibusise anibusise. Lalela ungesabi. Ungacabanga ukuthi bonke abantu oqale nabo uyoqeda nabo. Ungacabanga ukuthi bonke abantu ophila nabo bakufisela ukuthi ube right. Abanye abantu abakufisela ukuthi ube right. So ufanele ukuthi uconcentrate ube noNkulunkulu ozohlula izitha zakho. Kungcono ukuhlala uNkulunkulu nokuhlala ebantwini. Kuma group abantu azobuya phele. Ozothi mengabe uNkulunkulu esekulifta esekukhipha ekuhluphekeni bese abantu bayakureject. Sanibonani egameni likaJesu. Sengiluqalile uhambo lwami olungikho senze izinto noma sekubuhlungu. Mengabe ngilenzile izwi lenkosi noma ngalahlekelwa iyona yonke into enginayo. Kungcono ukusala noNkulunkulu kunokusala nesixuku. Awubazalwane. Ngizosho njalo namhlanje. Ngizothi kungcono ukusala noNkulunkulu. Isixuku sikushiye. Noma wena ushiye isixuku ube ngakuNkulunkulu ngokuthi ube sesixukwini. Ayikho into ezonda uNkulunkulu njengokuthi uyeke ukuthembela kuyena uyothemba abantu. Hallelujah. Uthembe kakhulu abantu uzuthembe kakhulu nesonto ngaphezu kokuthemba uNkulunkulu. Mandonke igama likaJesu.
Isaiah 30 verse 15 to 18 sanibonana egameni lika Jesu. Bazalwane siyayibonga inkosi esigcinile kwaze kwalapha abamaziyo ubaba uMakhaye umfundisi wase Alexandra eGoli eWestern Gauteng. Unkosikazi wakhe kade nimbona ukhona la ku social media ubizwe inkosi umama Makhaya usisi omncane kabi. Bayamazi abanye abazalwane usisi kaMkhonzi siyamazi owala eMidlands kodwa besebhese eGoli eFosloras sebathenga umuzi khona ubizwe inkosi malibonke igama lika Jesu. Nobaba uNtsimbi khona ubaba uNtsimbi okade la esibhedlela ngiye ngaye umkhulekela obesipakisela imoto eFaskedeli lapha kobaba ushawe cancer kusukela ngoJanuary ngiye ngayombona la yesisu ayibazalwane naye useyibeke phansi uNkulunkulu wambiza malibonke igama lenkosi ulwile kwafika la iphela khona kuzanyiwe yonke into uhambile kumfokaNtsimbi obeyasize lapha apakisela obaba imoto kusukela esangweni kuyangala besipakiswa uyena malibonke igama lenkosi uNkulunkulu anibusise ziyenzeka izinto bayahamba abanye malibonke igama lenkosi niukhulekela umndeni imndeni yonke egameni lika Jesu. Bazalwane uNkulunkulu mayefuna ukusebenza uyaliphumuza ibandla. Anganoma niyabona ukuthi uNkulunkulu lonyaka usiphumuzile engcwabeni. Usho ukuthi uNkulunkulu khona into asefuna ukuyenza. Usiphumuzile uNkulunkulu uyaphumuzana. Indlela ebesingcwaba ngayo kule minyaka emithathu edlule bekunzima. Kodwa uNkulunkulu kulonyaka ukhona la efuna ukusikhiphela khona. Ngicela ungifundele malibonke igama lenkosi Isaiah 30 from verse 15. Verse 15. Yeah. Ukuba yasho njalo inkosi uSimakade ongcwele kaIsrayeli yathi lapho niphenduka niphumula niyakusindiswa amandla enu abe sekuthuleni nasekwethembeni kepha anithandanga kodwa nathi siyakubaleka ngababahasha ngakho niyakubaleka siyakubaleka sigibele anejubane ngalokho abanixoshayo bayakuba nejubane inkulungwane yakubaleka isongelwa ngoyedwa kuthi ngokusongelwa ngabayisihlanu niyakubaleka nize nishiwe ninjengensika esiqongweni sentaba nanjengebhanela phezukweqhubu. Yeah, verse 18. Verse 18. Ngalokho uSimakade ulindele ukuba abe nomusa kini. Ngalokho uyakuphakama abe nesihawu kini. Ukuba uSimakade unguNkulunkulu wobulungiswa abusisiwe bonke abamlindelayo. Baba wethu ongcwele, Baba wethu wasezulwini. Sasihlabelela kumlazi church choir. Uphi umama waseMazimtoti? Usisibusi. Uphi ngicela ume ngenyawo. Ngiyamona lo mama. Sabafica bezintombi. Ngisazomuphakamisa la. Safica bezintombi behleli phambili. Ebandleni becula kumlazi church choir. Leliculo nje amsho uyalazi. Yeah. Malibonke igama lenkosi. Naba abantu esabafica lana khona abantu abanamahloni nalokuthi bayafica abantu. Basaba nalokuthi bayafica abantu nambili. Wafica abantu. Obana abakubona ufika. Obana abakubona ungena. Hallelujah. Mshayeleni izandla bazalwane. Izwi likaNkulunkulu linamandla.
umfowethu Isaiah uyaprofetha lana uJuda wawusenkingeni mawusenkingeni uJuda wabaleka kuNkulunkulu baye eGibhithe. Yabona iGibhithe liyaqhamuka njalo. Ayinto yabona iGibhithe ukuthi indawo yase-Afrika. Kodwa iGibhithe ilona elalethi ukuphucuzeka emhlabeni ukubhala ngophaphe uqala eGibhithe. Ama-scrolls aqala ukubhalwa eGibhithe. uNkulunkulu izwe laseGibhithe akakaze angalisebenzisi. Waseva uAbrahama ngalo. Hallelujah. Niyamkhumbula uAbrahama ebaleke efika lapha eGibhithe ephika unkosikazi wakhe. Wayeyocasha eGibhithe ebaleke. Indawo yokubalekela eGibhithe. uJesu ejapha uHerod esemncane umba wakhe wabaleka waze wayocasha eGibhithe. Hallelujah. Ama-Israyeli elambile indawo yaseGibhithe noma ungayibukela phakathi ukuthi ise-Afrika kodwa uNkulunkulu mayefuna ukusolve problem uyisolva ngeGibhithe. Hallelujah. Nabo-ke babethi babalekela eGibhithe. Hallelujah. Bethemba impi yakhona, bethemba iy'nqola zamahashi zakhona, bethi impi yakhona inkulu. Abahambe babalekela eGibhithe bayofuna usizo. Isihloko sami namhlanje sithi trust in God instead of relying on worldly alliance. Hallelujah. Uyasizwa isingisi esiyisizulu. Ngifuna nizwe kahle lento. Instead of relying to God, abantu baya ohlangana nezwe. Inkinga zabo zilungiswe yizwe. Zilungiswe ngezwe kunokuthi zilungiswe uNkulunkulu. Hallelujah. Useyakhala uIsaiah. Verse 15. Verse 15 uyakhala uIsaiah. Yebo. Ngokuba yasho njalo inkosi. Yes. uSimakade ongcwele kaIsrayeli. Ongcwele yebo. Yathi Yeah. lapho niphenduka niphumula. Yabona umuntu mangabe phenduka uyaphumula. Yes. Baningi abantu abaphenduka nabaphumula. Mawuphenduka uyaphumula. Uthi mawuphenduka niphumula. Yebo. Lapho niphenduka Yebo. niphumula. Niphumula. Yes. Niyakusindisa. Amandla enu abe sekuthuleni. Uyabona insindiso bazalwane. Hallelujah. Yes. Ivela ngokuphenduka. Umuntu masephendukile uyaphumula. Yes. Inkinga lento yokuthi ukholwe uzubhabhadiswe kanti awuphumulile. Yes. Usasebenza. Usajahwa inyoka ebusuku. Hallelujah. Usalwa. Khona abantu abalwayo mabelele balwe baze bawe phansi embhedeni. Kodwa babethi basindisiwe. Hallelujah. Okusho ukuthi lo muntu uyakholwa kodwa akaphumulile. Siphumula kujahweni namadimoni. Siyaphumula. Siphumula ey'mfihlweni. Khona abantu abathi le mfihlo ngoze ngife na. Kodwa mase sifike kuJesu iy'mfihlo esathi sokufa nazo siyakwazi ukuyikhuluma bese siyasindiswa. Makubonke igama likaJesu. Yikho nje umuntu uthi bamuyeza emthandazweni siyakhuluma. Mengabe ungazange uzukhulume uhlala nezinto othi uyofa nazo.
Hallelujah. Masifika kuJesu asihlali nezinto zokufa. Bazalwane. Oh hallelujah. Siyasindiswa. Umuntu mesindiswa akahlali nezinto zokufa. Manje igama lika Jesu. Njoba sindisiwe wonke umuntu mayinikwa ithuba udweba kube emnyama phansi. Athi uJesu ngiyamuzwa. Kodwa inkinga kuba kumbi mase sizwa zithi ingane hey uyabona umkhulu mase suke ilento ngisho phela umkhulu ngoba nami sengingaba nje umkhulu nogogo nawe nje usungaba nje ugogo uthiwa unkinkize ebusuku bathi futhi uvela avuke athi ucela amanzi akwakwazi ngisho ukuthandaza kodwa kube kuthiwa kade akhona kuthiwe kade akhona usindisiwe emini uyakwazi ukuhlula amadimoni emini kodwa akakwazi ukuwahlula amaselele lethi namandla ongangokuthi ukwazi ukuhlula ngisho amadimoni nomulele manibonke igama lika Jesu yebo futhi lapho niphenduka lapho niphenduka niphumula yebo niyakusindiswa yebo amandla enu abe sekuthuleni abekephi sekuthuleni abantu bazalwane kade ngikhuluma ngako manje amandla ethu asokolweni akwi-peace that inner peace ila sinamandla khona kodwa mawuqokozela ngaphakathi awubi nawo amandla ngoba unomsindo ngaphakathi kodwa beka walunga ngaphakathi awu phela uxokozela akube kusaqhamuka ngaphandle yebo futhi amandla ethu abe sekuthuleni nasekwethembeni ayiko abe sekuthule yes nasekwethembe yes hawu bazalwane yazi la njengoba sengifikile la kaMakhutha yes ngiye ngihlale nabazalwane ngale inhlambulukweni yes sengishise izinto eziningi kabi ngale manibonke igama lika Jesu sengashisa itaputapu zemithi ngashisa izinto zokugqoka ezebiweyo ngashisa konenye kwavele elabhodlela ngathi ngilifake emlilweni lavele laqhuma ngathi ngiyalivula lavele laphuma intuthu ehlaza ithe isehlaza yajika yabayelwa ngabuye ngavele ngalivala ngavele ngaliphonsa emlilweni izinto engishisa la niyabona bazalwane indaba yensindiso ngeke kulunge sesisho ngisho amabhayi ezangoma sekufike inyongo yabona mawusathembele enyongweni khona abazalwane abafike nezinyongo lezi zangoma ezifuthiwe zikhume ngale emlilweni khona abazalwane abafike nezinto ezebiweyo ezasesibhedlela amashida abhalwe igama lesisibhedlela bayihlambulula abazalwane bafika namaphilo abhaliwe ngawashisa ngale ngempela ngwaphinisela esibhedlela mina ngofuna ngisho ukuthi ngwathathe ekubani manibonke igama lika Jesu abazalwane bafuna ipeace khona umzalwane ngiyajabula ukuthi akekho namhlanje ngimbone wezoyihlambulula ngifika la ngo-2023 uthi umndeni wami wahlangana ngoba esinye isihlobo sakhe sasihluka kwathiwa akathengelwe igebengu zimbulala
mina ngikutshela inhlambuluko ukuthi how much abazoyenzela abayihlambulula ngayo uthi umndeni wahlanganisa imali engakhono ithe masihlangene imali uthi wavele uthi ngavele ngakhala bathi bathi uphudi manje bathi ngekulunge hawuyini engekilunge manje bathi ngekulunge sibulala igazi lethu wathiwa kwenzela wathi asimfuneleni inyanga imdukisi ethi ngiyaye emanzini amaningi ngizoyihlambulula mfundisi umfowethu over 25 years disappear nami nginesandla asimazi noma sewafa yini. Hey, hallelujah. Ngisho mina abantu abezala bazohlanza indlela yabo. Glory to Jesus. Abantu abazokhumula amandla omnyama abangafuni ukuhamba nezinto zakudala. uNkulunkulu abengisiza khona ezinye ingane ezifikayo lamazwe ngabe zizoyihlambulula bathi hayi mfundisi ngazi noma izingisi zosizwa kahleke yini ngoba manje ngeke ngikwazi ukuyihlambulula kahle nami ngistruggle angithi thina izingisi hlanganisa sesibadala ngithatha ngala esingisini fanele ngihlanganise kahle hlanganisa ama sentences ziyangale ezulwini i-dictionary funa ngiphathe i-dictionary la ngibuke kahle ngibone nje awulento okay ngibone angithi uyabona kodwa ngiyabona ukuthi bagcina besizakele la kuyahlangana futhi mangibona ukuthi iyangidida ukhona ubaba uDlungwane ngombizi azongihlelela isingisi ukuthi sihamba kanjani sanibona egameni likaJesu ngisho ukuthi akekho umuntu ongasizakala sizakala nabantu ekucatsha ukuthi ngeke baze basizakala abangakwazi ukubeka indlela yabo ngesizulu esijwayelekile futhi oh hallelujah lapho niphenduka niphumula niyakusindiswa yebo amandla enu abe sekuthuleni nasekwethembeni kepha nithandana hayi yebo kodwa nithandana yebo kodwa nathi hayi bavele bangathanda babona ukuthi abangayi uNkulunkulu osindisayo abantu bayofuna bangiyinqola bayofuna amasosha aseGibhithe. Yes Lord, yebo funda kodwa anithandanga yebo nathi cha siyakubaleka ngamahashe khona abantu abathanda ukubaleka lalela subalekile sekufika ekugcineni kade ubalekele usizo manibonga igama likaJesu nantu usizo yeke ukubaleka musukuthemba ispeed sakho musukuthemba ukubaleka khona abantu abanyibilikayo mangabe uthi uyamsiza avela abaleke yeke ukubaleka woza noma kushisa hlala la uzosizakala yebo kodwa nathi yebo siyakubaleka ngamahashe sobaleka ngamahashe yebo ngakho siyakubaleka siyakubaleka sigibele anejubane ugibela amahashe anejubane ngalokho abanxoshayo ayakuba nejubane nobaleka ngo-V6 nango-V8 kanti nesithi asinawo u-V6 sinawo u-V8 ukubalekela uNkulunkulu bazokufica ungambalekeli uNkulunkulu khona abantu kufanele mase bethola usizo babaleke ngoba bayesaba ukuhlukana nezinto igroup abaziphethe abavumelana ngazo engathembele esigubhini yebo kodwa nathi siyakubaleka ngamahashe sobaleka yebo ngakho niyakubaleka yebo niyakubaleka siyakubaleka sigibele anejubane yes
ngalokho abanxoshayo baya kuba nejubane. Yebo njengani yebo. Inkulungwane iyakubaleka Awu, isongelwa ngoyedwa. hayi inkulungwane iyovela ibaleke. Nje. Isaba umuntu oyedwa. Amen. Umuntu ohamba nesiqalekiso ubalekela nomuntu ongena manje. Yes. Uvela satshiswa umuntu nje. Yes. Avela baleke. Amen. Sabela kuvela kungena umuntu oyedwa. Avela khipha isibhama sikhombe sonke. Yes. Vele sibaleka ngathi ngomaphetha guys njengoba nje. Ngomaphetha guys nje ukuthi uyobaleka wenze njani. Lithi iBhayibheli umuntu oxabene noNkulunkulu beyinkulungwane boxoshwa umuntu oyedwa. Hallelujah. So thikade siqeda umthandazo sibe sibalekela amadimoni. Glory to Jesus. Masixabene ngoba abantu bayathandaza noma bexabene noNkulunkulu bayakuzila ukudla. Abazi ukuthi umthandazo uyayilungisa kuqala. Mawuzothandaza kume ngabusabuyele emuva. Yebo. Inkulungwane iyakubaleka isongelwa ngoyedwa. Iyovela isongela umuntu oyedwa ivela ibaleke. Yebo. Kuthi ngokusongelwa ngabayisihlanu Yeah. niyakubaleka. Novela nibalekela abantu nje abancane. Yes. Yize nishiwe ninjengensika esiqongweni sentaba. Yebo entabeni hamba. Nanjengebhanela phezu kwegquma. Yebo. Ngalokho uSimakade ulindele ukuba abe nomusa kini. Yebo bese 18 lo. Ngalokho uyaphakama abe nesihawu kini. Yabona. Manibuyela kuJehova. Manibuyela kuJehova. Abantu abafuna ukubuyela kuJehova. Ubuye abe nesihawu. Qedela bese 18. Ngalokho uyaphakama abe nesihawu kini. Abe nesihawu yebo. Ngokuba uSimakade unguNkulunkulu wobulungiswa. UNkulunkulu wobulungiswa. Angibazi laba abanye abafunda liselelele labo. Lele lami lisho kamnandi. Sine uphethe iBhayibheli le. Awusho kamnandi. Awusho kamnandi ngani yami awusho. Awusho. Verse 18 yeah. Yet the Lord longs to be gracious to you. Therefore he will rise up to show you compassion. He will rise up and show you compassion. Sinonkulunkulu ovuka. Manje igama likaJesu. Ungavumi ukusaba. Ungavumi ukusatshiswa. Ngoba sinonkulunkulu ovuka. Mese evuka yabona uNkulunkulu mese evuka. Manje igama likaJesu. Mese evuka kwenzeka imangaliso. Awufuna incwadi yamaHubo 20 verse 7. Mese buye. Ukumthemba uNkulunkulu. Ngicela ngalapho into ungayivala leyo ncwadi. Ngicela ukuthi uqhubeke nayo. Nkosi funda leyo ncwadi le. 20 verse 7. Abafundi bami. Sivumelana. Verse 20. Sivumelana. Come on. Sivumelana. Yes, Lord. Funda 20 verse 7. 20 verse 7. Yebo so. Abanye izinqola, Abanye inqola ababaleka ngazo yebo. abanye amahashi. Abanye abahashi bathembele kuwona. Kepha thina sibonga igama likaJehova, uNkulunkulu wethu. Thina sibonga igama likaJehova. uNkulunkulu wethu. uNkulunkulu wethu sibaleka ngalo. Amen. Sibalekela kulona. Amen. Hallelujah. Amen. Noma isimo singasavumi kodwa sibalekela khona. Amen. Manje igama likaJehova
kaJesu. Abanye bathemba ingqola, bathemba imishini. Baze basho ukuthi mina ngeke ngihlukane nomshini wami. Bathemba imishini. Abanye bathemba izilwane, bathemba amahashi. Bathemba amafutha, bathemba izinto. Manibonge igama likaJesu. Kodwa thina sithembele enkosini. Yebo. Verse 7. Verse 7. Abanye izinqola. Abanye inqola. Abanye amahashi. Abanye amahashi, yes. Kepha thina sibonga igama likaJehova uNkulunkulu wethu. Sibonga igama likaJehova uNkulunkulu wethu. Yebo. Bayathoba. Yeah. Bawe. AwuNkosi yami bayathoba bawe egameni likaJehova. Yebo. Kepha thina siyavuka sime. Ayi. Leli gama liyavusa. Amen. Sivuka sime. Amen. Hallelujah. Amen. Asiwi kuleli gama. Jesus. Leli gama kunokuthi siwiswe ngalo siyavuka. Amen. Awulinamandla ngaphezulu kwemeqo. Manibonge igama likaJesu. Lingaphezu kwezinto zabantu. Noma ngabe nishintshana ngemishini emsebenzini. Yeah. Suka madoda. Yabona? Uvela ufika emshinini. Kwaloku ushaya uvala. Kwaloku ushaya uvala emshinini. Manibonge igama likaJesu. Amen. Yabona? Ushelishwe namakhompyutha nayo yonke into. Lapha ungcono manje soba bakhona ama-laptop. Kodwa oyisebenzisa wedwa. Kodwa khona amakhompyutha abantu abawasherisha nabanye. Ebusuku asebenza ngamanye ama-desktop. Emini asebenza ngabanye. Mangabe unganayo uNkulunkulu uzoginqwa phansi ukuthinta ikhompyutha ethinta umthakathi ebusuku. Yeah. Yatabela mangungenayo uNkulunkulu. Uzothembela entweni engekho. Awushaya le verse uqede. Verse 8. Yebo. Bayathoba. Bayathoba. Yebo. Bawe. Bawe. Kepha thina siyavuka sime. Awuthina siyavuka sime. Yebo. Sindisa Jehova. Awusindisa Jehova. Inkosi mayisiphendule ngosuku lokukhala Ayi, kwethu. inkosi. Madodana ngaze ngimbone uNkulunkulu nje. Ongamshiya umuntu ngosuku lokukhala. Libambe kanjalo funda Exodus 14 verse 14. 14 verse 14. 14. No. Open. Leyo ngoma open. Sivumelana namakerubi. Sivumelana. Abazomethemba ngempela uNkulunkulu. Bangabi nezinye izinto abayithembayo. Manibonge igama likaJesu. Behleze bandleni babalunge bandla. Kodwa bebe nezinye izinto ngaphansi kombhede. Oh hallelujah. Yazi ngisho ukuthi ikamero angithi elami phela elami ikamero. Elami ikamero. Amen. Unkosikazi wami uhlala naye ekamereni kodwa elikabanje la kamera. Phela mina ngamlanda ngamfaka ekamereni lami. Elami ikamero. Ngeke ngithi ngikhona ngiyindoda athi unkosikazi unekamera. Abekade waletho bakhe ikamera. Angithi mina ngamsusa kubo. Nginebeli bedisa izinto ngithi hayi ikamera likankosikazi. Ukushayela imithetho ngempela nasekamereni lapho. Manje uthe wena yelakhe. Awunalo ikamera lakhe lapha ekitchen uzalama esezolana. Nama ngimhluphe lapha ekitchen. Habe. Nifuna sibanga. Sikabane ngamakamera.
yena uyeza alisebenzise la kodwa mina ngiphethe la lento ize isho ukuthi mengabe uyindoda mlaba wena kuthiwa awunawo ukhiye wongena ekamereni lakho unkosikazi wakho la unkosikazi uzolikhiya ikamera wena ubungathanda ukuthi likhiwe ikamera ngoba thina sabazalwane ekugcineni who is the chief now? Who is the chief here? Who is the man? Come on. Ngoba uzolikhiya unkosikazi ikamera kanti wena ufuni likhiwe ikamera. Elami ikamera likhiwe. Alikhiwe. Manibona igama lenkosi. Ngoba kunazinto engiyifihlileyo. Unkosikazi wami mengabe uzothunga ngakufaka ngisho kwelethi ikamera. Uhambe uyolinganisa khona. Khona abantu abasabayo ukuthi abantu bangene ekamereni labo beyabazalwane uzubona lokusaba. Akusebona ukukhona. Asabe nekamera lakhe. Njengoba silana nje ingane yesele akhiwe. Mase ngasibabe honest nje abazalwane akhiwe amakamera. Njengoba thina sila emishini safika la ngoLesithathu ikamera lethu ingane ziyaya kulona ziyovula amakhethi zivula amawindi livuliwe akho umuntu ophakelwayo kulona angiyabona ngizwe ukuthi ngithini angizwe ukuthi ngithini ngithi mina akho umuntu ophakelwayo ekamereni lawo hayi suka awufunda 14 verse 14 awufunda 14 verse 14 ezi izinto niyayiyeka zonakala kanti ziyeke owena yeah Usimakade uzonilwela. awufunda ngale khona sokuzo verse 14 Usimaka Exodus 14 verse 14. yeah Usimakade uzonilwela. yeah kuzoswela yeah Nina thulani bhu. hayi Somantu uzonilwela yekani ukukhuluma kangaka thembela uNkulunkulu wenza ivangeli njengoba linjalo uNkulunkulu uzokulwela ungaba hey suka madodana yabona bengabe sekulwela ngisho abantu bangahlangana ngawe noma ikiphi level kodwa uNkulunkulu uyavela kulwela futhi bengabe sekulwela kuvele kuthiwa uyathakatha suke sekuNkulunkulu ke lo mengabe sekulwela bavele bathi abantu njani uyathakatha mawusudla ikhundla emsebenzini manibona igama likaJesu ayisuka nasidla isikhundla nasidla amandiye khona elayitha amakhandlela phakathi ema-ofisi haleluya imele director ze-ofisini lapho yathi lesi sikhundla ngizoyikhipha i-advert kodwa esakho ubethi ngithi mina hayi ubethi asi-aplayeni sonke nami ngizoku-aplaya wena uzweni athi hayi ngizovalutho ukuthi angena ngabwelami ngithi lesikhundla khululeka wena hamba nawe uyoshunisa into zakho nami ngiyoshunisa ezakho phelile elinye indiyanisa kumina emsebenzini lithi bengicela ungabi khona Friday uthi indaba ungabi ngithi indaba ungabi khona ithi no ukuthi ngiyo-replace onkulunkulu siyohlaba imbuzi eziwu4 ngoba kuwe esiphothweni onkulunkulu abawu4 abanye bathi ayisuka hamba angiyokwenza lento lesikhathi lokuvala abantu omshumayeza nini umuntu ngathi ayihamba wathi manje isimo samasikho right yindaba ukuthi lapha phansi kwesihlahla kune-altar kuye kwafika umoya onkulunkulu abanye bawa manje sesibenzile abanye onkulunkulu sesiyoba replace. So can I have an opportunity please ukuthi ngiyokwenza isiko lami ngokuvunyelwa umthetho osekela ngathi hamba wabuye seneme amandiya niyazi ukuthi iphandla bayifaka ku you know amandiya
iphandla zabo zila emaqakaleni ayimboza ngesokisi kodwa ayifaki iphandla thina sazi ngoba abeza mase kuye emsebenzini athi ngizothatha i-compassionated leave kodwa iproof yokuthi bengiyokwento zami naye usewena ngizosibelesela la uthi usitshele ngezinye izizwe ziyawenza imkhuba ukuthi wena wazi uzwane wafika ziyokutshela ngikhulume ezingeni lethu naye ukuthi khona ungehlezi njalo uyofuna ukagqiwisha nabantu kwesinye isikhathi kufanele uyobuza uNkulunkulu ngoba lento yakhe yokuyidefenda all the time uthi mina ngizoba confronta ngizobatshela kwesinye isikhathi awuyekela uNkulunkulu abatshele ukuthi ubani wena Etela uNkulunkulu abatshele ukuthi ubani awufuni Jose glory hallelujah sengiyakhetha 14 verse 1 Hosea 14 verse 1 baba uhithi awehla nale so ngiyaphakala ngihlanganisa ubaba eclass la lezo ngihlanganisa konke ngiyabonda ngikhuluma ngokwethemba Makade wathi kuMose ukhalelani kimi na ukhalelani khuluma kubantu yeah bakwa-Israyeli ukuba bahambe yeah wena phakamisa induku yakho welula isandla sakho phezu kolwandle yeah ulwehlukanise yeah yikhona abantu bakwa-Israyeli bezodlula ulwandle behamba emhlabathini owomileyo ngiphakamisa induku manje ngithi ibandla lami emhlabathini owomileyo ngimnikeza izinto ezistrong bazalwane zokusuka impephoweni hallelujah bazalwane kule yandle engihlezi kuyona anginandaba ukuthi kwahlezi bani ngafika lapha ngathandaza ngihleli kuyona kuzokuba namhlanje mantobi igama lika Jesu akaze ngene inyanga akaze ngene umuntu Hosea 14 verse 1 yebo 14 verse 1 yebo buyela kuJehova uNkulunkulu wakho Israel come back ngibiza ibandla angithi niyazi uIsrael umele ibandla ibandla libuyele kuNkulunkulu buya kunezinto zokubuya kunendlela yokubuya ungafeli la ukhona hallelujah ungafeli la ukhona la wahluleka khona ungafeli khona buya enkosini yebo buyela kuJehova uNkulunkulu wakho Israel buyela kuJehova yebo ngokuba ukhubekile ngobubi bakho yazi bazalwane uNkulunkulu ufuna umuntu ozothi kuyena uNkulunkulu wayemthanda kangaka uDavid ingoba uDavid wayekwazi ukukhuluma lamazwi athi inkosi ngikhubekile ngingumono omkhulu ngicela ukubuyela kuwe ngicela ungihlanze ngehisopi into ehlula abantu baphakeme bathi noma umuntu ebona ukuthi ulimele noma izwi indlela yakho ukuthi ulimele kodwa hlalela ukuthi bazothina abantu nakomngcwabo wakho ngeke basho lutho bavele bathi bekuyisiqomqomo kambe leli gama elisebenzayo le kodwa kuthiwa uma ubani bekuyinqothofu ubani bekuyinqothofu satshelwe inqothofu eseketheni mami thwala inqothofu ave kubuhlungu ukubizwa ngento ngeke ave kubuhlungu abantu bakuncome bedlala ngawo nawe ukhohlise ucabanga ukuthi uright bekungcono ukubuyela kuNkulunkulu uthi ngingumoni omkhulu ngingumoni
nithi kuye susa konke okubi awungihlanze ngehisophi lakho wamukele okuhle Nkosi ngihlanze ngibuyela kuwe ngihlanze ngingumoni kodwa abantu abaphakeme abathi mina kuyothiwani mase kusukuma mina lalela ungaphoxeki into lalela khona umuntu ovela athi uzophoxeka ngivele uphoxekile abantu bayazazi indlela zakho ngaphezulu kwakho wena ufihlela thina kanti abantu bayakwazi yebo abantu bayakwazi bakwazi kangcono haleluya amen Nkosi yami Jesu yebo ufunde verse 2 thabathani amazwi thabathani namazwi nibuyele kuJehova nibuyele kuJehova yebo nithi kuye susa konke okubi Nkosi wamukele okuhle susa konke okubi amen wena phela ngasusa izono zami wena phela ngamhlanza ngingumoni ngiyadinga empilweni yami wabana bathi angifuni ukufela la ngikhona wabana bathi angifuni ukufela la ngikhona ngiyayiphonsa impilo yami ekhazini likaJesu haleluya abathi ngifuna ukufela inyaweni zenkosi kade ngahlala kulendlu khulunya impilo mina ayingisizanga phakamisa isandla la ukhona ufuna ukuthandaza nawe namhlanje awumfundisi usuka kude uzokwenzani la ngizofuna izimvu ezilahlekile ngizofuna izimvu ezikhathele neziphukileyo nezilimele woza enkosini woza sesiye esidlweni woza ungafeni la ukhona asibenwenya ungafeni la ukhona noma ngabe unikezweni ebandleni kodwa ungafeni la ukhona phakamisa isandla la ukhona khona sothandaza nawe uthi Nkosi ngibuyisela impilo yami kuwena ngikhathele emhlabeni ngiyadinga uNkulunkulu akasebenzi ngabantu abanespeed abaneyinqola zamahashe kodwa uNkulunkulu usebenza ngabantu abakhathele abathi ngikhathele ngifuna wena oh hallelujah mighty Jesus oh glory to Jesus